Habe sanibonani wengane zakwethu. Hayi bafowethu nami angizi nokuningi. Kodwa ngizosika nje kwelijikayo bafowethu. Cha, ukuqala kwami nje angiqale ngokuthi bafowethu nina ama-South Africans. Thina bafowethu esinomuzwa ngoba ngiyawazi umuzwa wenu. Umuzwa wenu uyafana nowami wokuthi sinethemba lokuthi njengamanje lobu bugebengu obugcwele kuleli zwe buzophela, buzoncipha. Lento ke iqale ngoba uMkhwanazi sithe sisanethemba kanjalo. Kwavela ubaba uMkhwanazi osivezele ngokusobala ukuthi izwe lethu lile bugebengu obungaka nje ingoba ubuholo obuphezulu bamaphoyisa nayo government imbala ucorrupt kangakanani, unobugebengu obungakanani. Saba nethemba ke ubaba uMkhwanazi mayeselwa nobugebengu nje besalwa nabo namanje. Abantu futhi abanalobu bugebengu basagijima inkantolo namhlanje. So lokho siyakubonga nje kakhulu. Siphinde futhi saba nenhlanhla yokuthi kuvela abantu abanjengoMangobese, abantu abanjengoPhakela uMthakathi, abantu bonke labantu abavele baphakama beyimisele ngokuthi kuliwe izwe bazosihola kahle kahle, baphakamele nje ukuthi bazosihola ukuthi kuliwe nobugebengu. Bafowethu izwe lethu seliyinkinga kakhulu. Ngekhathi zethu thina sasikwazi ukuthunywa ezitolo nje athi ingane yentombazane noma yomfana. Sasikwazi ukuthunywa ezitolo siyoshona phesheya kude kabi, ubuye nje usamncane, uyingane, ubuye esitolo usiphethe isinkwa ufike ekhaya kungekho nkinga. Kodwa namhlanje ngeke ukwazi ukuyenza leyo nto ngoba mawungathuma ingane namhlanje kanjalo kungenzeka nje ingane ivele ilahleke ingazi nokuthi yathola kaphi ngoba sinabantu la ngaphakathi abangaziwa ngokomthetho wasezweni ukuthi bakhona. Okuwukuthi lowo muntu njengoba angena ngo-back door angathatha ingane nje enze akwenzayo aphinde ayophuma ngo-back door kungaziwa nokuthi kwenziwe ubani lokho, kugcine nje kuthuleke kanjalo. So sinenkinga enjalo. So kuyasijabulisa ukubona siba nabantu abaphakamayo ukulwa nobugebengu kulelizwe ngoba ugovernment wethu vele uyena okhoza ubugebengu kulelizwe. That is why linje izwe lethu. Angingene kubaba la uRamaphosa ngizoqala ngaye nje. Bafowethu lo baba ungqondo uyi-politician. Lo baba uyayazi lento ka divided rule. Uyakwazi ukuhlakaza abantu ukuthi uzobahlakaza kanjani ukuthi baxabane. Ilula ukwenza leyo nto kuyena. Yabo. Kakhulukazi ke njengabantu abamnyama silambile kulelizwe vele silandiswa ngamabomu. Okokuqala nje lo baba lo yena nje akasithandi inhlobo, akasithandi njenge-country. Uyabona? Kunesikhathi la khona ekhulume ngo-350 kade besazophuma o-350 besazoqala bengakaqali. Wathi bayazophuma labo 350 uyacela ukuthi sivule amabhizinisi ngalabo 350. Iyona ndlela akhombisa ngayo ukuthi akasifuni kangakanani. Ukhona ibhizinisi ongalivula ngo-350. Iliphi ibhizinisi ongalivula ngo-350 bese ukwazi ukuphila ngalo usuku nosuku? Uvula ibhizinisi ngo-350 bese uyakwazi ukuphila ngalo usuku nosuku kuze kuyophela inyanga. Ngoba lo 350 nje bakulandiwe nje ekhaya vele kwakudla lokho kuzothengwa ekhaya akulingani kulo 350. Kodwa yena ukwazi ukuthi athi asivule amabhizinisi ngo-350 khona sizokwazi ukuphila. Indlela akhombisa ngayo ukuthi akasifuni kangakanani. Nizokhumbula la ukuthi umqondo walaba ulula kakhulu ukwazi ukuthi bangene ebantwini. Khona isikhathi la bebone khona ukuthi ayibonansi MK Phakama nakho ukuthi ninqola ngathi iyazika. Base bedecide ukuthi bakhokhela ama-influencers bakhipha imali. Abanankinga ke nokukhipha imali bafowethu, bakhipha imali ukuthi banikeze ama-influencers ukuthi azokhankasa la khankasa ekuthina la kwi-social media. Sayibamba leyo nto singama-South Africans, sayibamba leyo nto singama-influencers. Salwa naleyo nto, ama-influencers agcine enza amavidiyo ngawana ayeka ngoba sasilwa naleyo nto leyo. Babekhipha imali ukuthi banikeze ama-influencers, babona iyafeyila lento, base bedecide ukuthi abenza ama-ID manje. Benza ama-ID banikeza ama-foreigners. That is why kungelula bona balula ngoba bamnandi ngoba bayakwazi ukuwasebenzisa ama-foreigners kakhulukazi wona lawa illegal. Bawasebenzisa banza ama-ID, bawanika ama-ID ukuthi ahamba ema-voting stations afika yovota ngoba befuna ukuwina. Kwangasebenza kahle nalokho. That is why baze bajoyina nendaba zo-GNU kanje ngendlela ekwenzeka nayo. Ipolitiki bafowethu ngiyayithanda ehlala isho uPhakela uMthakathi ukuthi bafowethu ngisho la kuma-march ungasigqoki iskipa sepolitiki ngoba ipolitiki iyadivide. Uma kuzosuka umuntu ekhaya egqoka iskipa se-MK eze kwi-march and march aphinde futhi kusuke nowe-ANC egqoka iskipa se-ANC, chaza ukuthi lapho kungenzeka kuhlukwane sekuxatshenwe vele. Lento iyadivide lento yepolitiki, iyasihlukanisa kakhulu. That is why izwe linje ungabona ama-political parties emangaka kwakuyindlela le yokusidivide le.
emveni nje kokuphatha kwe-ANC kwabalula nje ukuthi lo naloyo mayifuna ukuvula iqembu ukuze sibe amaqembu singakwazi ukuba into eyodwa ezolwa nento eyodwa, sihlukane sibe amaqembu ukuze singakwazi ukuthi silwe noma yini esifisa ukuyilwa. So istrategy sokusebenzisa ukuthi abantu badivayideke lo baba usiphethe nje politician enzima kakhulu esebenzisana futhi nabomongameli bangaphandle. So nje bafowethu ukuba mfishane nje ngale ndoda, le ndoda bafowethu ayisifuni. So le empelwiwayo njengamanje uvele uzosukuma alwe noma ingayiphi indlela ukulwela ukuthi sihlukane ngoba mase sihlakazekile ngeke sikwazi ukuyilwa lento. Ngilandele ngophakela umthakathi. Uphakela umthakathi bafowethu ulenzile iqiniso kuthina njengabantu. Nizokhumbula ukuthi March and March ibikhona. Thina njengabantu besilisa nje besingayinakile nje kakhulu lento ibiyenziwa abantu besifazane sithi hey bebemasha abantu besifazane lapha ya nalabo bantu leyo qeqebani labantu besifazane ayimasha nalo uMangobese. Sasibonde hey bayasebenza labantu besifazane hey bayalwa ayikhona. Kodwa lensizwa saze sanqenqwa yiyona isiluyisa isincengela ukuthi asingeneni sijoyine March and March sijoyine sizosupport le nhlangano ukuze sikwazi ukuthi silwe nalento yama illegal foreigners la eSouth Africa. Iyona yasibiza lensizwa yathi asisupport lento asingalo sithi sisupporta sithi siyasupporta ngenhliziyo usidinga ngamalentuza lapha yana saphakama kunamhlanje kugcwele insizwa nje lapha yana angikungabazi nomunye futhi angangisupport ukuthi kwi March and March njengoba kugcwele amadoda kangaka ephume kangaka nangomhla ka30 ingoba kwasho uphakela umthakathi ingoba seze uphakela umthakathi ebekwa amagama anqala ukuthi asingene njengamadoda sangena. Yebo lokho akushintsha ukuthi iMarch and March uMangobese owayisungulayo akushintsha ukuthi umholi weMarch and March uMangobese, but izwi salizwa ngophakela umthakathi. Uyabona yini ukuthi la kukhandeke into eyimbumba kahle kahle ekungafanele thina singene ngonyawo linodaka okwethu ukuthi kuliwe ukuthi iMarch and March ukuthi uMangobese uyileader eMarch and March akuyishintshi yonke leyo nto ukuthi uphakela umthakathi uthi yena kushintsha ukuthi uMangobese uyileader eMarch and March because usekushilo nanku umhla ka30 wawumemezela washo futhi ukuthi umhla ka30 umenyezelwe yimi uMangobese ubehamba ecula ngawo naye umhla ka30 ukusho ukuthi umhla ka30 lo oyi deadline umhla ka30 owokuthi nokuthi kodwa wawumenyezelwe ubani uphakela umthakathi futhi wayengasho ukuthi umenyezelwe iMarch and March wayethi omenyezelwe yimina phezulu kwalokho sawusupport asizange silwe nento ayeyisho. Ngizwa abantu njengamanje bebhizi bethi uphakela umthakathi uthi mina uthi akayiqalanga after Ramaphosa lento yokuthi mina umhla ka30 waze washo khona isikhathi ebuzwa uZoso ukuthi abantu bathi ngomhla ka30 kuyobe kukhala ucelemba kuyobe wathi loyo umhla ka30 ohlelwe yiloyo muntu lo ohlelwe yimi umhla ka30 ngoye ngijuwethe leyo video noma ngiyithathe leyo video ngiyibeke la lo wabizwa yimina umhla ka30 imini owaziyo ukuthi kuyokwenzekani amakhamera wayethi amakhamera kuthiwa wafunakala ngomhla ka30 wathi owalabo phela owami umhla ka30 owamenyezelwa yimi umhla ka30 amakhamera yobe khona yafuneka ngoba masimacha peacefully konke sikwenza peacefully kodwa bona bazohamba. So kule yokuthi uphakela umthakathi uze waya kuRamaphosa bafothe eqinisweni nje limsulwa sonke nami ngimfuni noma ngimbone lo yababa ngendlela siphethe ngayo kulelizwe kodwa mangase ngithola ikholi ethi uyangidinga ngingacabanga kaningi kodwa ngingaya ngoba upresident walelizwe egcineni kwakho konke mayefika futhi angitshela ukuthi angithandi ukuthi wenza ama video ungithuke lapha ngalendlela okuthuka ngayo ngingayishintsha indlela engenza ngayo ngingathi ngimgxeka kodwa ngabe ngisasebenzisa amagama strong ngoba useshilo ngoba phela umuntu omdala egcineni inhlonipho efanele sibe nayo. Kodwa mangibuya lapha ya akusho ukuthi mase ngiye kuRamaphosa sekufanele iSouth Africa besithi weyo ngahlangana noRamaphosa umdayisi wena. It doesn't mean ukuthi ngumdayisi ukuthi ngibizwa uyena ngaya. Uma kuukuthi ngumdayisi sekufuneka iproof yokuthi ngidayisile ngomzabalazo bafowethu. Isikhathi sami sizoba sincane la ngizophinda ngenzenye ezoba u-part 2. Kodwa bafowethu ifocus yethu ayingalahleki ma South Africans. Siyafuna lobu bugebengu buphele ngezandla zethu njengabahlali base South Africa.
Habi oyenganza kwethu ngixolise leya video ivele yaphela ngenxa yokuthi isikhathi sibe sifishane kanti ivideo bengiyenza direct la from TikTok. So ngadecide ukuthi ngizokwenza yesibili njengamanje sengibuyile-ke kodwa engingafisa ukugcizelela ndilapha lokhu kaPhakela uMthakathi lento yokuthi silosicula sithi usenomkhuba wokuthi mina lento kamina kayiqali namhlanje bafowethu. Nizokhumbula ukuthi umhla ka-30 waye ubeke kwacaca ukuthi umenyezelwe uyena and uMangobese akabanga nankinga naleyo nto and uMangobese ubehamba eyimemezela lento esho ukuthi sizobe senza u1 no2 no3 and sidinga ukuba peaceful. Uma ukuthi khona umuntu ozokwenza ubugebengu lapha amaphoyisa azombopha futhi sobe siwa support ukuthi ambophe umuntu ozokwenza izinto ezinjengo-looting ezinjengokulimaza abantu nani yabo. Kodwa ukuthi imina ngikhumbula kahle ukuthi wazi wasebenzisa ngalesi sikhathi ebuzwa uZoso wazi washo ukuthi cha lo owenziwe yimina amakhamera yafuneka. So bafowethu akashongo akaqalanga sebuya kuRamaphosa ukuthi mina okokuqala lokho. Ngibuye ngize kubhudi la uNondaba angizokhuluma kakhulu ngaye kodwa engingakusho nje Nondaba mfowethu ugejile la. I-press briefing usheshe wayenza and le press briefing ibe wrong ngokuthi uzo-attacker amanye amalunga abaholi beMarch and March ngoba njengoba nikhona lapha uwena njengelakho uPhakela uMthakathi njengensizwa nobumsizwa uMangobese njengeMarch and March nabanye ngokuhlukana kwabo ngokunjalo. Ningama-leaders lapha thina sibone abantu abazolekelela iSouth Africa bezosupporta uMangobese ukuthi kulekelela iSouth Africa. Okwakho Nondaba bekuwukuthi usebenzisa ama-strategies akho ukulekelela iSouth Africa. Kuningi okwenzile ngibonile angifuni uqamba amanga maningi amavidiyo bengibona usiza abantu kuningi engikwaziyo kukhona kodwa nengikutholile ukuthi uye wafeyila lapha nalapha kodwa bengikuthola privately kodwa ngeke ngize ngikusho ngoba ngiqondile ukuzothenisha igama lakho ne-organization yakho siyakwazi okuhle kubonakele mfowethu. I-problem enginayo mfowethu i-organization yakho ithi ayibe political yabo ihlukile kulawa koMarch and March nonsizwa nobumsizwa eyakhithi ayibe political kakhulu ngoba ithi ayibe nobu-union phakathi ngoba ngithi le yakhe inhlangano ilwela kakhulu amalungelo abantu abasebenzayo yabo laba abaqhashazwa abaqashi ithi ayilwele yona so ithi ayibe political imbijana so ithi ukuhluka kancane. So lento yenzayo nge-press briefing oyenza kule press briefing ithi ayibe kube i-political strategy sokuqeda uPhakela uMthakathi amandla. I-wrong mfowethu into yokuthi nithi ningabaholi kube ubona abantu njengamanje bane-crisis fanele ungene wena uzoxazulula abantu ukuzobanikeza ithemba ukuthi lento kodwa isazolunga siyaqhubeka bese wena uzogxeka abaholi abanye abathenjwe abantu kakhulukazi uPhakela uMthakathi njengomuntu osenze umsebenzi ongaka kwi-March and March yabo kugcwele insizwe ezingaka nje ngeke sikubalekele ukuthi akuwena Nondaba uPhakela uMthakathi njengoba kugcwele insizwe ezingaka. Yebo bakhona abantu abangene ngawe Nondaba kodwa kugcwele insizwe ezingaka nje uPhakela uMthakathi yabo. So ukwenza kwakho kubukeka njengento yokuzomqeda amandla kulamandla anawo ithi ayibe i-political strategy lento yenzayo. Umbuzo wami ungamunyeke Nondaba ukuthi njengoba wena-ke manje wenza le press briefing uMangobese uyazi yini i-leader ye-March and March ngoba nawe awuyona i-March and March nawe ungene njengoPhakela uMthakathi ukuzosupporta i-March and March uyazi yini uMangobese umtshelile nisenenza manje le press briefing navumelana ukuthi sengiyoyenza i-press briefing. Uma kuwukuthi nivumelene Nondaba nirongi nonke ngoba nibukeka njengamanje njengabantu abazohlasela uPhakela uMthakathi ukuze nimqede amandla phezulu kwalento izoba lapha amandla ayo kanti uma ukuthi anibafuna abantu abanamandla makuzokwenzeka abantu mabeba namandla ngaphezulu kwenu bese ningabathandisisi kahle because lento yenzayo njengamanje yokukhuluma ngemali lokhuluma ngayo ukuthi uPhakela uMthakathi uyitholile lapha yanje ubukhuluma ngo3 million nje abukho ubufakazi obuvezayo ukuthi kunemali nabantu bayakholwa abantu beSouth Africa ngoba bahlale benovalo ngeke ngibagxeke mina bahlale benovalo ukuthi hawu nje bese buya lapha futhi njengoba kukhuluma wena bakuthembile so njengoba umuntu othenjiwe bazokulalela ukuthi hawu sebethola imali ngempela abantu abazubheka ukuthi
yini lento oyenzayo. Thina kade sasifa siwazivuka mfowethu nama-unions nazo zonke iy'nhlangano zisithembisa ubala ibuye zizosibuye zodlala ngathi zizokwenza into eziyithandayo. So sinehlo lokubuka ukuthi umuntu wenzani. So inhlangano yakho mfowethu yinhle yenza umsebenzi wayo lo yewenzayo. Nawe njengamanje ungenile ukuzosupport i-March and March. Yiba ingxenye mfowethu yokuthuthukisa i-March and March. Ungangeni uzogxeka ama-leaders amanye i-March and March, uzogxeka abanye abantu abalekelelayo ukuthi i-March and March iye phambili. Because mawugxeka uPhakela Umthakathi unama-millions abantu athembe yena njengamanje la South Africa. Amadoda ase-South Africa athembe uPhakela Umthakathi. Njengalokhu abizwe uyena wathi wadinga ngamasende lapha. Mawuzonakusisa kahle amadoda maye khona lapha eshuthi ama-video athi sesiwalethile bafana bakithi ngoba babizwe uyena wathi asilethe amasende. Ngiyaxolisa ukubiza leyo gama, angiyeni into obiza lawo magama, kodwa ngilibiza ngoba ngifuna uzwe ukuthi ngisho ukuthini. Yabo. So inhlangano yakho mfowethu izokhula yebo ngoba vele umsebenzi nawo futhi siyayibona isibindi sakho nemsebenzi yakho, kodwa akukho right ukuthi uze ebantwini uzobaqeda amandla nethemba kade benalo nge-March and March ukuthi izobalekelela ezintweni bazothola imisebenzi kuzokwenzeka lokhu nalokhu yaya. Nokuzoqeda amandla nje uPhakela Umthakathi ukuthi azizwe njengomuntu ongathembakali, maye vele ebantwini uzoba njengomuntu ongathembakali ebantwini nangenxa yakho njengomholi manje. Bekungcono egxekwa abantu. Mawuzokwenza wena i-press briefing ngingaphatheka kabuhlungu uma kuwukuthi awumtshelile nawe uMangobese kodwa uvele wenza i-press briefing uzomosha i-organization yakhe. Ngingaphatheka kabuhlungu futhi uma kuwukuthi bewumtshelile uMangobese nasenihlangana wena lakho ne-March and March nahlangana ukuthi nizokhuluma ngoPhakela Umthakathi la ukuthi usebribiwe kodwa bungekho ubufakazi. So bengilapho bafowethu, angikho kude kakhulu, kodwa mfowethu i-organization yakho iyathandwa abantu. Sengibonile ngisho kuma-comments ukuthi i-organization yakho abantu abaningi bayayibona imisebenzi yayo. Bakhona bangitshelile ukuthi khona bangathokozile ngakho okwenzekayo, kodwa ngeke ngize ngikhulume ngakho ngoba ngizile uzothenisha down i-organization yakho ngoba baningi abantu abayithandayo, kuningi okwenzayo nesikubonayo kwi-social media. Ngiyacela Nondaba mfowethu, yabo le noma ngingesakwazi sekukucela nje okubhedayo ngoba vele usuze wayenza. Yabo isabalile njengamanje, kodwa le yanto oyenze lapha ya iyabonakala ukuthi iyinto ebhekise inzondo kuPhakela Umthakathi as uPhakela Umthakathi noma ezinsizwa nobunsizwa ke i-organization. Ngoba wena njengeleader bekufanele mawubuye uze ebantwini ngoba inhloso yakho ukuthi i-March and March ikhule, abantu bande kwi-March and March, kungathandwa wena, kungazwakala wena kakhulu. Yabo? Kodwa uthi mawukhuluma ukhulume ngezinto abantu abazoba nethemba ukuthi osisaya phambili. Njengamanje mfowethu njengoba ukhulumile, ayikho into oyithembisa abantu ukuthi babe nethemba, kodwa uyi-leader wena eyingxenye yama-leaders e-March and March. Kodwa ayikho into oyithembisa abantu kunalokhu benza abantu baphelelwa yithemba nhlobo. Uyi-leader nima unjalo, akubona ubu-leader lobo osubenze kule press briefing kanti abantu bakuthembile mfowethu. So ukukuthemba kwabo usufuna ukwenza wena bakuthembe ngokuthi ukwazile wena ukumosha igama likaPhakela Umthakathi. Ngoba mawuthi nje umuntu ubribiwe ungenabo ubufakazi kuronke, ngcono ukuba uyabuveza angimvikeli mina, kodwa mangase kuvela ubufakazi obuthi nakho uPhakela Umthakathi. Ngoba wathi ebuya kulamaphosa wayeqhubeka nama-march zayikhala nje futhi namhlanje uyamemezela ukuthi kulaphi akushintsheli lutho, kanti wayebribe ukuthini. Ngingafika ngokunikeza u3 million ngithi yaka yonke lento uphinde uqhubeke wena usuthola u3 million bese ngingafa umuntu lapho, uyabo. So ke Nondaba mfowethu bengithi angidlule lapho bafowethu, zingane zakwethu singapheli amandla, lo mzabalazo safuna siwuphushe siye phambili. Siyayazi lento ye-divide and rule, siphila ngayo ngisho emisebenzini. Ama-unions ayadlala ngabantu, edlala ngabantu ezosebenzisa abantu, ngaze adlale ngabantu ukuze kwazi ukuthi kugayine lokho kusuke kufanele kugayine ugovernment noma umqashi nani. Sihlale nje siyiphansi njalo. So asingayiluzi ifocus, asiyeni phambili ngoba lokho esikufunayo siyakufuna, imisebenzi le esiyifunayo siyayifuna. Sizoyithola ngokuthi kuhamba abantu abangekho emthethweni ukuthi babe kulelizwe. Habi